Enye yezinto ekumele abantu beyazi ngesilwane, kubalulekile ukuthi uma ngabe selashwa, kwelashwe wonke umuntu. I mean, kuyafuneka ngesinye isikhathi ukuthi uma ngabe selashwa, kulashwe wonke umuntu wakulelo khaya. Ngoba kungenzeka ukuthi kade sasithunyelwa ukuthi nje sidistroye yonke into esegcekeni, njengoba sazi ukuthi iy'lwane zehlukahlukene. Sikhona kumakoti, sikhona ey'nganeni. Kungenzeka ubaba ethi uyithathele isinqumo ukuyozilapha yena yedwa, ethi uma ebuya ekhaya kanti vese nasegcekeni simlindile, efike esithole kade ebuya the same day kade ukuyosikhipha. Kwenzeka engasitholile ekhaya uma ehlangana nomakoti wakhe, nomakoti sikhona, ephinde futhi esithole nasey'nganeni sikhona. Yonke into nje elapha egcekeni inesilwane, okusho ukuthi ubeyidlalela ngesikhathi. Engisholo khona ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe kuthiwa kwelashwa lento yesilwane, kubalulekile noma kuyafuneka sengathi ingalashwa wonke umuntu, noma lowo muntu onelaphayo egcine ezile ekhaya, okanye eninike into ey'telezi engase nicele ngayo ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi kuyezwakala babukeli. Siphinde sinibingelele babukeli bekaMavi TV with Prince Bhekundeni kaZulu, igama le-channel. Singakhohlwa ukubonga ukusubscribe kwenu. Kukhulu kakhulu size siqambe amanga. Siyabonga kakhulu. Namuhla ngithe angizokhuluma ngento abaningi asebekhulume ngayo futhi asebezamile ukuyenza kubantu ingenzeki. Angiyichaze lento noma ngeke ngingene kakhulu, kodwa ngizoyichaza kabanzi. Ngizokhuluma ngesilwane la. Ukube kuya ngami, ngabe makukhishwa isilwane, kuvele kubonakale into eyisilwane iphuma kumuntu ihamba ishona le mase kuyashiwo nasi-ke isilwane siphumile kuwo, ngoba abantu sebethanda ukulahla ithemba ngendaba yalento. Please take note uma sikhuluma ngesilwane-ke, ngaphambi kokuthi sibheke nje ukuthi kubhekwe ukuthi umuntu unesilwane, kufuneka kucatshangwe lento ukuthi umuntu eze kumuntu nje ecabanga ukuthi ezokhishwa yona kumuntu, kushuthi sekunesikhathi eside ikhona. Ngoba-ke izinto-ke uma yihleli kumuntu zakhelana nje, kushuthi singasho ukuthi sekune-family la, of which means kufuneka kube nempi enkulu ukuze kuliwe nalento. Futhi akukwazi ukuthi lento ingakhishwa ngosuku olulodwa. Sithanda singathandi, ngeke kuze kwenzeke ikhishwe ngosuku olulodwa, futhi shuthi kufuneka iy'nsuku ey'ningi. Enye into okufuneke beyinothise abantu, kufuneka kuqale kube nento ewumthwebulo kuqala ukuze kwenzeke yonke le process. Kufuneka kube nento ewumthwebulo. Ngeke sithi siyasikhipha singakaze sithwebule. Ningakukhohlwa nje lokho. Kufuneka kube nokuthwebula phakathi, hhayi ukuthwebula kokuthakatha ukuze isilwane sihambe nalo munye kusale wena. Kodwa sizolokhu sihamba-ke wena-ke, sona sisahleli nalo esimthwebulile wasala la, kodwa silokhu sihamba nawe. Esingasho nje masingalokhu shona le nale. Ningixolele le izoshaya nabanye abafowethu abathi bayelapha, ngoba vese indlela abayisebenzisayo akuzukuba yiyo le. Lena uzobe uqala ukuyizwa mhlawumbe kule channel. Ngingasho nje mina ukuthi abantu abaningi abathi bakhipha isilwane, kuvamisile nje ukuthi kube usuku olulodwa. Mhlawumbe umuntu uma sephinde ebuya, mase kuzoba-ke usephinde kumnika amanye amakhathakhatha mhlawumbe. Kodwa nje ngokujwayelekile, yebo umuntu omdala, ngokujwayelekile nje kuye kube yilo lolo suku olulodwa. Futhi benzani? Baye besuke bethathe inkukhu, ijuba elimhlophe. These days kuye kusetshenziswe olamthuthu, kuyiwe nabo laphana emfuleni, kuthiwa kuyokhishwa isilwane. Bonke-ke abantu, noma ngingathi bonke, most of the people of the traditional medical practitioner basebenzisa leyo ndlela, kuthiwe kuyiwe emanzini ahambayo. Just imagine uma ngabe i-majority yabantu isebenzisa leyo ndlela yokuthi kuyiwe laphana emfuleni kuyosetshenziswa amanzi nabo. Leziya y'nkukhu ey'shiwa laphana noma leziya y'lwane ey'shiwa laphana, isuke yilinde ukuthi izongena kobani, zizongena kubantu abafikayo. Ubani ofikayo? Wena. Uzokwenzani? Uzokhipha isilwane. Bathi nika abantu bathi hhayi amanzi ahambayo.
cha angiphiki ukuthi amanzi ayahamba, kodwa phela sisebenza ngedimoni lapha nesithunzi sento. Engifuna ukusho nje, angiphikisani nendlela abelaphi abenza ngayo, kodwa ngibona ngathi ayibasebenzeli abantu, nabo abelaphi ayibasebenzeli, ngoba ngaso sonke isikhathi, iy'khathi ey'ningi ufica umuntu ethi uma e-check-a umuntu ehlola, siyazi owaka bakhona bazobhuquzisa abantu, siyazi kodwa ngaso sonke isikhathi umuntu sekubuhlungu nakumaklayenti uma ethi unesilwane njalo ezesho umuntu omunye ezesaba ukuthi awu kade ngiqalile ngiyikhipha lento ayiphumi. Lesa silwane esibekwe laphana sibekele ukuthi sithathwe umuntu ozokhipha isilwane, uzokuqondisa nje kobe kuyibhadi lakhe umfana oyilusela iy'nkomo noma umuntu oyidlulelayo laphana ethi umatisa ithawula, kobe kuyibhadi lakhe, kodwa abantu esimcuthela ilo kuthiwa uzokhipha isilwane. Okunye kufuneke sikunake, kuyenzeka umuntu ehambe yokukhipha isilwane enze ngayo yonke indlela okuyiyonayona, kodwa i-problem ibe yi-one nje, uthole ukuthi naye unesilwane, naye udinga ukukhishwa isilwane. Cabanga-ke engakhipha kanjani-ke umuntu isilwane naye ebedinga ukukhishwa isilwane, ngoba phela nizoyenza leya process, kodwa uma sefike kugcaba ekhaya sekuyefana nokuthi ulekelele isilwane ngoba kwayena uyisilwane. Singena kanjani-ke isilwane senzeke singaphumi nje laphana uma siyokhishwa lapha? Angithi kufike kugezwe kwenziwe le ma-process akhona la enziwayo, ukuthi phela mina angenzi into eyenziwa abantu, angikhulumi nento yabantu, kodwa ngiyazi ngoba nami ngake ngahamba ngelinye ilanga ngayokhishwa umuntu isilwane, kodwa ulwazi lami alukho based kulokho. Ufike laphana-ke ukhishwe ziyicuthele nje lezi iy'lwane lezi ey'shiywe laphana, ngoba ziyazi ukuthi thina silahla lapha sizobathola lana futhi la bantu abasilahla la. Sikhishwe nemali emhlophe lena ebeyisetshenziswa ilahle emanzini and stuff like that. Sikhishwe kuthiwa-ke sekuyahanjwa-ke ungabe usabheka emuva. Ilapho-ke isilwane lezi y'lwane ey'sele lapha ey'namathela khona. Take note, wena vese unesilwane esizokhishwa, kathi ukhipha lesi sibone ezinye siyakubafowabo, kushuthi awusilahli siyakubafowabo, kathi sekuthiwa sekuqediwe yonke i-process, sekuthiwa sekuyahanjwa, sitsheliwe lesi ukuthi asisale la. Lezane ezayisele lapha y'tshela ukuthi azothatha azohamba nabantu abazofika la, uwena-ke lo. Kathi sekuqediwe ukugezwa ngeke singene kathi sakugezwa ngoba sizophazamiseka, sekuqediwe ukugezwa usuyahamba sihamba nawe. Inyanga njalo noma lo melaphi ozokulapha lesilwane akagezanga, yena kugeze wena wedwa, ubeke iy'mpahla zakho laphana ntambama usuyoy'gqoka. Uma sibona ukuthi mhlawumbe kunenkinganyana ongena kwena futhi ayikho inkinga khona ngoba phela awucatshiwe vese usayogcatshwa ekhaya, kulula nje siphinde siy'hambele nawe. Sivele sibone ukuthi awu nangapha futhi siy'ngenele kuye umelaphi la, khona sizoshayela isipikili kwena uhambe noma laphi. Uma nifika ekhaya ekunika amakhathakhatha, ekugcabe, ekuqinise, enze into ey'thize kuwena, enzele ukuthi phela isilwane singabe sisabuya. Sivele ukugcaba sesikhona, asithi asingenanga-ke kuwena ngoba mhlawumbe bewusanda kugeza, sivele sayingenela kulo, sifice kukhona esikhona vese kumelaphi. Sathi uma simthola umelaphi safica uzakwabo zase ziy'hlale, buka nje ngenkathi ethi uyakugcaba uyakuqinisa, shuthi wena vese ucatshwa yisilwane, meaning uqiniswa yisilwane. Yini-ke pho ekhishwayo? Umuntu-ke nobelaphi ngizonithwasisa namuhla belaphi bami, ngizonithwasisa namuhla ukuthi nokwenze njani. Umuntu-ke bazokhala-ke abantu ababukela la e-channel ngoba baningi, siyabonga futhi ukubukela kwethu. Ningakhohlwa uku-subscribe, ni-share, ni-like, ni-comment, ngoba sisho lezi zinto senzela nina ngoba siyabona ukuthi nani niyasilekelela. Umuntu kuzoyibuza ukuthi hawu manje pho shuthi wenziwe njani noma ayivele iyekwe lento yesilwane ingakhishwa. Melaphi wami, noma yikuphi ukugula noma yisiphi isifo esisegazini lomuntu, zama ngayo yonke indlela ukuba ney'ndlela ezahlukahlukene zokudila naleyo nto, ngoba uma ngabe unendlela eyodwa uma ikwehlule umuntu olandelayo futhi uzophinde usebenzise yona. Ngithi mina akuyekwe manje lento yokuya emanzini
kuthiwe kuyokhishwana ney'lwane noma kuphathwe noma lemhlophe ngoba ngathi ayisebenzi. Pho senze njani? Ngiyathwasisa-ke manje uye ethi umfo kamacingwane ziyakhala-ke manje, nami ngithi ziyakhala, y'khala kubo kogobela bengixolela. Angimgxeki le ndlela enenza ngayo kodwa bafowethu niyabona abantu bayakhala. Ake sicabange nje singabantu, angithi igazi lesilwane nelomuntu akufani. Shuthi lesilwane masidla egazini lomuntu, wena mawususinikele enkukhu usudlala ngaso, sitsheliwe laphana esisuka khona ukuthi hhayi ungadli wena lesilwane uza kwenu lo, idla elomuntu. Futhi kuzohambe kuhambe le nkukhu okhishwa ngayo ogezwa ngayo lapha iyanqunywa ibeke lapha, ayizukubola, ayizukuvunda yini, sibone isilwane ukuthi ayikho leyo nto siyithathele abafika. Shuthi akwenziwe njani ukuze kungenzeki leyo? Kade uyosilahla amaphutha enzakalayo usubuyele emuva, lezi zinto obuyibeke laphana kade ugezwa usuphinda futhi ugqoka zona kanti bekuyolahlwa. Sabuya wena, asenzeni nje na, asizame noma asizame kanje. Angingabulawa inkukhu, ayiyekwe futhi imali emhlophe. Iy'tholele wena, y'sukele namanzi wena endlini ozogeza ngawo uma ngabe kuyolahla isilwane. Ungasondeli nje lapho kulahlwa khona iy'lwane ngoba uzo-attract-a lezi ey'khona ngoba vese unesilwane. Yisukele wena namanzi asendlini. Hawu, amanzi asendlini la ajwayelekile, cha asiwalinde ngoba sesaba nempompi iningi lethu. Asilinde ngo-12 o'clock, njalo ngo-12 o'clock uma kushintsha usuku zonke izinto ziyashintsha. Namanzi la kade esethangweni uma wakhe ngo-5 to 12, uma ngabe seku-1 minute past 12, ngiyakutshela mawazi ngento yaka-spiritual awasafani lawo manzi. Yini kanjani na? Ngoba ngisho amanzi asendlini uma ngabe umuntu osebenzisa ichibi, ngoba ichibi uye uli-ede nje, uhlale uli-ede, uye uli-ede ngale ka-12 ngoba lawo manzi asuke esemasha lawo manzi. Uma uyiwakha ethangweni uvuka ebusuku, ngabona. Ningazi-ke noma abantu bayakwazi lokho noma yimi esengifika nalokho. Uma bengakwazi abafunde, uma u-ede ichibi njalo u-ede ngamanzi anomali ngoba amanzi emvula asinawo, ayasishodela, ikakhulukazi-ke kusetshenziswa amanzi emvula uku-ede ichibi. Kodwa uma engekho kuye kuthi after 12 uyaya ngisho empompini wakini endlini ngoba usuke engakathintwa muntu lawo manzi lawo uma usuyawavula u-ede ichibi lakho. So-ke asithole lawo manzi-ke. Shuthi-ke uma ngabe engekho lawo manzi, asilinde amanzi angazukusetshenziswa umuntu, wabeke laphana la azosetshenziswa after 12 ethintwa kuwena kuphela nomelaphi, kuhanjwe kuyiwe le ehlathini kutholakale ini? Akutholakale ama-razor ney'nalithi namakhandlela ney'ntambo ey'zokhungwa kula makhandlela. Hawu, imibala yazi injani na? Cha phela angisuyigobela mina. Kuhanjwe kubhekwephi manje? Kubhekwe esidulini, siyosilahla esidulini. Isiduli kufuneka sifike sisizungeze, sisibheke ukuthi akaze sigenxwe umuntu yini. I-anti-hili le engikhuluma ngayo, isiduli ngoba abanye abantu bazothi yini manje isiduli? I-anti-hili ifike i-check-we ukuthi ayikaze isetshenziswe ngoba phela khona ukuthi khona owakayisebenzisa. Iyashesha-ke lento uma iphinde yambozwa, iphinde ibuyele emalini izulu, iphinde iy'namathelele ngoba ihlangana laphana lezi y'lwane ey'hamba phakathi imihla kathi zinya lento yazo phinde kuhlangane. Kodwa-ke abantu abahlakaniphile bayawenza uma kuwukuthi sesike sasebenza, basuke-ke bevikele ukuthi omunye uma efuna ukusebenzisa engabe esasisebenzisa. Njengami nje bangathiwa ngiyokwenza into esidulini, ngofike ngiwenze umaka ukuthi uclever ayibone ukuthi sesike sasebenza engabe sezothatha into eyenziwe. Laphana akuphathwa, asizukuphatha, akuzukuphathwa nkukhu. Kuzophathwa kufike ugcatshwe, igazi lakho lifakwe entweni, liphinde liconsiselwe laphana, nama-razor ecushwe, angifundisi ukucupha la, ney'nalithi y'fakwe kuwo amakhandlela awabe manti. Siwathandazelile la makhandlela, ehene, kodwa hhayi ukuwathandazela kuphela, khona nokubhilwa abhilwe khona.
efike ebekwe laphana, ayakhanyiswa makwenziwa i-process. Yenziwe ngithi i-minimum yokuthi sikhishe isilwane akube u-14 days. Kungabi nje lento le usuku olulodwa. Ucanthi wena uma ungazodila nefemeli ekade yahlala la sekukhona ney'ngane zakho, ungafika udubule ngebhulethi eyodwa kufe wonke umuntu, kubaleke wonke umuntu. Impendulo ithi cha, akuyiwe ngosuku lokuqala. I-minimum angingasho noma ngithi 10 days to 14 days. Akuyiwe ngosuku lokuqala ifike yenziwe into le eyenziwayo. Kuphathwe iy'mpahla ozobe uy'gqokile zofike uma ugezwe nazo uy'gqokile, ugezwe ngalamanzi akho. Kwenziwe ugezwa okokuqala, first day ugezwa, mase sigujwa lesi siduli, kuphinde kugujwe eceleni kwaso lezo y'mpahla lezo. Umgodi nje impela hhayi omncane. Lezo y'mpahla izogqitshwa khona okokuqala, kwenziwe yonke into negazi lakho ugcatshwe. Mase kugujwa sona isiduli futhi kuzobekwa lezi nalithi ugcatshe kuconsisele negazi lakho, ney'mpahla zakho y'consisele ngegazi lakho, zishiwe zonke, ngisho ne-under obuyigqokile isale laphana, ubuye ugqoke ezintsha noma ingezintsha sha, asisakhaleli ukuthi zibe zintsha sha, phela izinto ziyadula bakithi, asingalokho abantu sibenzisa iy'nhle ekubeni besazokhona. Ugqoke ezintsha, ayisekho ezinye iy'mpahla ozophinde uyigqoke futhi. Uma uthole umelaphi wangempela awuhambi uye ekhaya, ufuna uhlale la wenziwe lento kade wenziwa ekuseni, ubuye ntambama wenziwe the same process. Ungakhaleli ukuthi uyagcatshwa, cha, wenziwe the same process. Uphinde awusagezi lapho. Yini enye into eyenziwayo? Uzilwa ukudla nobabili. Lento eniyenza nenyanga yakho noma umelaphi wakho, fune lento uma yenziwa wuwe niyenze both side. Kwakuthiwa kufundwa isikole kuthiwa usquare both side, nikwenze nobabili. Kwenziwe esayidini lakho, kwenziwe esayidini likamelaphi. Maye ithemba ukuthi yena akalokhu usho ukuthi ngeke isakhele kuyisilwane kulungile, hhayi akangakwenzi. Kodwa okunye kwakho ekwenza okokuzila ukudla nje kufuneka kuzilwe ngoba isilwane asizwani nendlala. Niphuze amanzi minimum of 3 to 7 days. Kodwa-ke uma ukuthi phela abantu banezifo, kungazilwa nje nosuku olulodwa bakithi. Abantu banezifo badla amaphilisi athize adinga ukuthi bedle. Kodwa uma ikhona indlela cha bakithi, u-3 days ubungathathwa nje niphuze amanzi ukuze isilwane sizozwela siphathwe indlala. Ngoba nalapha neniya khona niyasiphathela ukudla nezinto ey'phuzwayo. Isilwane siyabuthanda-ke utshwala, siyabuthanda. Bayazi-ke abelaphi ukuthi utshwala obusetshenziswayo obunjani. NobesiZulu abube khona amaZulu ahle umuntu, hamba niyothenga ijuba ngalokhu kuthiwa imelaphi sekufuneka egaye ngoba kuzolahla isilwane. Cha, abube khona utshwala bubekwe lapha, nokudla akube khona. Everyday uma nifikile nifika nokudla, hhayi phela inqwaba ukudla nje, akube ukudla okumnandi ukuze lento idle khona. Nina anidli, angithi ayisakuthola ukudla kuwe esikuthola lapha. Izogcina lento ijwayele ukuthi nina niyafika la ngosuku lwesibili niyayishiya la, ngosuku lwesibili niyabuya, nenza the same thing. Nikwenza phakathi ehlathini, hhayi endaweni ey'sobala lana. Nenza the same thing nangoLwesithathu, nangoLwesine, nangoLwesi-7 kuze kufike mhlambe ey'nsukwini eziwu-10. Phela noma wenze lo 4 days 5 days ngeke phela sengizonipintshezela abelaphi, nabo banendlela yabo yokwenza lento. Izigcine lento isiyazi ukuthi nihlangana la seninephoyinti. Mind you, ugqoka lezi y'mpahla oway'gqoka ngalesikhathi kade, ugqiba lezi ugqoka le, awusagezi, awusalokothi nhlobo sitalo ugeza, awulokothi nhlobo sitalo ugeza. Ngoba uma kwenziwa process uyagcatshwa la ufike endlini uqinise, ugcatshwe la uqiniswe endlini, awusagezi. Usengasola nje ubuso lapho kusuleka khona, kodwa ungalingi ugeza indawo ogcatshwe kuyona kuze kuphele lesi sikhathi. Isilwane-ke ngosuku lokugcina-ke lapho-ke niyosivala ukuthi singaphinde sidlalele ngapha. Ukuthi-ke sishone ngaphi nami hhayi angazi, soy'bonela ukuthi sishona ngaphi. Angithi ugqoke lezi y'mpahla, usuhlezi ugqoke lezi y'mpahla nengubo. Uma kuwukuthi kusehlobo, uma kukhona ingubo oyimbathayo sifuna nawe ukuyithatha sihambe nawe, ufika nengubo yakho, ungaze ufike nengubo e-serious okuyitsha. Yabona-ke ngosuku lokugcina
sihamba nayo yonke into nje obukade uyisebenzisa. Ngisho nalokho kuyizicathulwana okushibhile wawufike nakho bese kusebenzisa ngoba ngeke usebenzise impahla yakho ebizayo. Sihamba nakho siyovala-ke manje nayo siyoyishiya ngoba ngeke sibuye nayo, siyogeza okokugcina ngci. Nawe awusafuni usudiniwe lento nalona okwelaphayo usediniwe lento. Lokho-ke akusho ukuthi sekufuneke ekudulele ngalokho, cha, hhayi ukuthi sekufuneka ekudulele, akungabizi kakhulu. Ngiyacabanga-ke ngizamile ukuchaza uma kukhona umuntu afuna ukukubuza useyobuza ku-comment section. Ngixolise ngokuba mude kodwa-ke bekuyisimo ebesingiphoqa ukuthi ngichaze. Ngicela ningakhohlwa-ke uku-subscribe-a, nishere, ni-like ukuze kusizakale nabanye abantu. Nishere nakwamanye ama-group nakwamanye ama-pages ukuze nabanye abantu besizakale ngaphandle kokuthi beze bemoshe imali eningi ngoba amaqola adla lubi la ngaphandle, adla lubi. Sibonge-ke nokuthi kune-channel enkulu esebenzise i-information yethu lapha yachaza into esayichaza kodwa yenza sengathi yayichaza. Sizonitshengisa ukuthi kanjani. Siyabonga, nibe nosuku oluhle.